Siyabingelela, sinamukele ekhaya lapho sichaza khona amaphupho. Namuhla ke sizobheka izincazelo ngokuphupha u-ayina izimpahla zokugqoka. Ukuphupha u-ayina izimpahla kungasho ukuthi uzama ukuhlela, ukulungisa noma ukuqinisa izinto eziphuthumayo empilweni yakho. Kungabonisa ukususa izinkinga noma ukulungisa izinto ezingahambi kahle. Leli phupho lingasho ukuthi uzama ukuqinisa isimo sakho noma ubudlelwane nabanye abantu, ukuhlela izinto ngendlela efanele noma ukuvumela izinto zibe sesimeni esihle. Njengoba u-ayina izimpahla ukuze zibonakale zihlanzekile futhi zilungele ukugqokwa, ephusheni kungasho ukuthi uzulungiselela izinguquko ezinhle noma amathuba amasha empilweni yakho. Siyabonga, nisale kahle.